Hayi phela ukwazi mfethu ukuthatha ingane esike yawufunda umatric uyithathe wena uyibuyisele emuva ka standard 2 awukwazi ukuyenza lonto. Yabo mina ngike ngaba wena la ukhona. Yes. Ngadlula sengila ngikhona manje. Yabo angikwazi ke ukubuyela emuva. Ngazi lokho kwaziyo wena uphinde ngazi lokho wena ongakwazi. Yabo wena wazi lokho engangikwazi awukwazi lokho engikwazi. Yabo so that's the difference between me and you ukuthi I know two sides of the story. Yazi ukuthi yonke into iyiqiniso until kuze kube khona ephikisayo ebetter okunayo. Shizo zonke izinto uma uyibuka relatively yabo kukhona osukuzokuthola ukucheme nakho. Yabo kwamanje ngoba lento yakho awukakayiqhasenisi nalutho lolongulazi yomina noma use in denial of lokho engikwaziyo mina ngoba lokho engikwaziyo mina mukuthatha wena kuzokustripha lento othi wena uyiyona for a longest period of time. So ingqondo yakho ne-ego yakho iyasaba ukusheda all things because lezi zinto ozaziyo wena usatha ukuthi ziwuwe. Yabo so if you leave them it means you leave yourself. Yabo that is the fear of change and the fear of the unknown. Ukuthi if ngiyeke ukuba yilo ngizoba ubani. So ingqondo vele ihlezi ifuna lokhu ekujwayele yabo okunown. So irresistant of change. So ke lokho okwaziyo kuyiqiniso lokho okwaziyo only if ungaka challenge. So ukuze kunga-challenge-wa ke kumele ukudefende lokho okuchallenge lokho okwaziyo wena kumele ukublock ukuze lento yakho iqhubeke ibe iqiniso ngoba uma ngabe uzothi go deeper and assimilate lezi zinto engiyishoyo mina engiyikhulumayo le yakho izoba nogxobo lokuthi izophazamiseka ngoba ifaith isebenza ngokuthi ingabi bikho enye into eyiphazamisayo ukuze isebenze ngoba lokhu kwami kuzokwenza uyidoubt le yakho. Yabo so ke esigabeni engikusona mina umphefumulo wami wakhula to the point ukuthi kwabona ukuthi njengamanje I think I need to ascend to the highest level. Sizobuyithatha inkomishi yakho, right? All right, very good. Wabona ke umphefumulo wami ukuthi no la sengigraduateile kule level leyo nokuyona. Hayi ukuthi yamanga noma iyabheda ko i-right. Phela angithi nasibadala spiritual context esizazi. Ayikho into eneside elilodwa. Nalo kuyona i-right. I-right. Yonke into omuyibuka ngoko absolute i-right yonke. Ngoba nomuntu uzokutshela ukuthi kunesizathu sokuthi kungana ntshontsha ngoba uyibuka in absolute lonto. Uma usibuka relatively it becomes worse or better. Yabo mase uyibuka relatively. So le yakho ke umisa miyodwa nje i-right. Ngoba even the truth are half false and the false is half truth. So nalokhu kwami nakho akona ujikelele no general nakho kuya ukuthi uqhathanisa nakuphi. Yabo kwami uzokubuka in absolute uyilokho engishoyo. Lilodwa ke iqiniso la emhlabeni elingaqhathaniswa nje yile lama universal laws. Yes, because nayo lengikhulumayo esymbolically nayo you have false ngoba nakho nje uyayiphikisa wena njoba uyiphikisa futhi ungayiboni ngalo ndlela yamanga ke kuwe. Yabo yamanga ke kuwe ngoba lonto iya ngani ngokwe level of consciousness and the vibrational frequency ekhona on your mental state. Yabo so ke that is why kuzoba ukuthi yamanga impela futhi ngifuna ukuhambisana nawe la. Yabo into engiyibonayo mina iyona into eyiqiniso leyo iyona reality leyo yami. Yes, so lento oyibonayo wena ilona iqiniso lakho lelo ungaphazanyiswa kulona. Yes, kodwa mhlazane wafila ukuthi something does not add up
hlaza nokufila lokho. You will need something. Nakasivelanga sayichuzela sayiphumela nje. Asivelanga sakwenza lokho. But the soul felt ukuthi something does not add up, or I need something more than this. Because if you speak of religion, it is very systematic and mind controlling. You see? So if you ascend and go higher, awubusalimithwa i-culture ne-religion, yabo, ne-protocol. Now you create your own systems and your own protocols. You just bow to one rule, one principle, universal laws. That's what you bow. Anything else is not real, and you can change it. Now, that's something, and we are cruising nicely, food. So what can you tell me? We are still cruising nicely. Now we are cruising nicely. Shusumpila iyona nto cabanga ukuthi iyona. Bakhona futhi abasonta, they are not even cruising nicely. Bakhona futhi abangasonti, they are not even cruising nicely. So where is the common ground? Iyona yonke lento. The universal laws. Athini. Naye ngasho ngathi mina le mpahla le. Ngakhuluma ngathi mina le mpahla. It has nothing to do with immorality. It all has to do with laws. Ngaze ngasho ukuthi mina labantu enibabona ngathi nabanenhliziyo ezimbi manje babuka nithi ba cruel. Ngithola ukuthi lo muntu upush business, in the business, and wena ubona sengazi ukuthi akana sympathy. Kodwa in business uyazi ukuthi unama laws and principles of the business that aligns with the principle of the universe. Yabo? Labantu laba enibabuka sengazi ukuthi ba bad kangakho. No, they are not even bad. They understand one or two things. Kwa nina nenze ezinye izinto nize nilale khona emasontweni kodwa akuyenzeki yonke lento nifuna ngale ndlela nenifuna ngayo. Kwa nize nilale khona. Phela ukukholwa kwenu nokwenza kwenu izinto akuhambisane phela necommand yenu yezinto enizifunayo, akuhambisane konke. Ukukholwa kwenu necommand yenu akuhambisane. Awukwazi ukukholwa kakhulu wena. Kodwa manje when it comes to the spiritual power that you possess in this plane, they are null and void. It doesn't work like that. So ngiyakuvumela mfowethu, asikwazi ukuchaza i-physical science as a subject to ingane ka first year. Asikwazi ukwenza lokho. Asikwazi ukwenza lokho. Yabona uma ngikhuluma ukuthi njalo kuhlezi kuyimanje ziningi kakhulu izinto engingayikhuluma la zingayakho sense kuwe. And it makes sense ukuthi why it doesn't make sense to you at that particular point. Siyakhula ayizo sikhula inyama, sikhula nangokomoya. As I can talk until cow comes. Yabo. Thina yabo nje sesa receive le revelation spirituality. Now we understand asafana abantu be religion. We understand with you guys anyway religion. We are still part of us. And each journey, ascension is personal. We really don't have to judge you. Every path is the right path. We don't criticize and judge like you religious people. Grouping and compartmentalizing people. We understand ukuthi kulo le verse nilifundayo lika Isaiah. So I create peace, I create calamities, I create light, I create darkness. So whichever side umuntu azithole kulona, it's still part of God. There's no need to judge. Who are you? But you guys, you are compartmentalizing low better than low, abasezweni laba, all of those things. But I create peace, I create calamities. Me, God, I do all these things. Why Paul you are judging? Why you are judgmental? Why you are segregating?